Molweni ake nginibingelele kuphina kuphila okufinyela khona le channel lami igama ngovusi. Bayamazi nje abaningi bafowethu, siyabonga nje kakhulu ukuthi lensizwa niyinikeze ithuba. Ngicabanga ukuthi manje le video uzosithatha sibeke la esayizophuma esuke ejele emadala sazophindele ngwavuma edibana futhi ke nomuntu lo ambophisile lapho khona sazokwenza i-VOD. Ngifuna ukuthi asithatha sibeke lapho kisimo ukuthi sihamba kanjani, uphinde usithathe usibeke mfowethu ekuthenini usuphumile ngaphandle usuyambona umuntu wakho isimo siba kanjani lapho ke nasemphakathini ukuthi mawusuphumile abantu bakubona bakubuka kanjani abantu yabo. So ngifisa ukuthi ucacise kuleyo ndaba, usithathe nje lapho ke usuka lapho ke emadala usube kuthatha futhi uyofika kuphi ke engwavuma. Yes, ngiyacela ukuthi mfethu usicacisele lapho ukuthi isimo sinjani la usodibana khona nomuntu wakho lo wakubophisa, sibe kanjani isimo la. Hayi bafethu, ngiphinde ngibingelele la kuthe lapho sengizophuma sengiwenzile amaklasi wonke ngoba iklasi elibalele lapha i-pre-release. Okay, kalenza ngaqeda kalenze le social worker ngaqeda thema sengiqedile social worker lathi sekwesikhathi sokuthi sixhumane no complainer ukuze uyenze VOD. Wathiwa angibanika address ka complainer, ngabanika eza address ka complainer, bahamba usuku lokuqala bathola abazali bakhe bangamthola yena, bashiya umlayezo ukuthi bazobuya ngeveki elandelayo. Babuyela ngeveki elandelayo bamthola, bave bakhuluma naye ukuthi no mabesho bathi bafike bathi uyamazi umzi wakhe. Wathi yebo ngiyamazi. Wathi hayi uthi asiza ukucela ukuthi cela niyokhulumisana niyenza uhlelo lokuthiwa i-VOD ukubuyisana ngemva kwaleli icala lelenzeka eze besejela nje. Mabesho bathi waqala wathula wangabaphendula, base bemsho ukuthi hayi no akanankinga lo muntu, phela ukuthi ufuna ukuthi ethe ephume ejele nibe senikhulumile niqedile ukuze noma nihlangana ungethuki uthi lo muntu uphume kanjani ejele mina ngamgcine thi hayi evumeke bemtshela ukuthi hayi sofika ngosuku oluthize uma uthi ungena ibhizi noma ungasho usuku ozoba free ngalo ayelusho usuku hayi mina ngizoba free ngosuku oluthize ngenhlahla ke kimi ngoba ukuthi yena ukala usuku oluseduzana obijele babe emnike izinsuku mhlawumbe noma babenza akacabange eqale lo suku lolo bathi bebuyele bangitshela ukuthi bamphuma umsombululo nje ukuthi ngolesine kufanele siye ngwavuma. Okay, hayi kunankinga base bengibonisa ke nabo ukuthi lapha ke muzi laphana ngoba ngifuna mama bakubonisa labantu lapha ukuthi lapha indaba enga ukuthi wena ubuzula ubhlungu nama usebhlungeni ke phalonto le ngoba nanamaklasi abasifundisa wona benza sure ukuthi enqondweni bazama ukuyikhipha lento le ukuze uthi uphuma la wena la uright kube ngathi nje akaze kwenzeke lutho. Hayi ngilalele lezi siphume ngo3 ekseni nemotweni sibheke ngwavuma, sifike sihlale ngwavuma baze baqhamuke nabo basihlele ngendlela abahlela ngayo i-social worker nalo mama besihamba nabo abaka CMC baxoxa ke bamchazele bathi ngoba silapha ke silethe nanga umzi wakhe uthi uzoxolisa kulesigama ke esenziwa kuwena ukuze azagcina safika ejele. Ethi na yebo bese umzwake sekuyithuba lakho ngoba labantu
abakhulumeli uyikhulumela wena lapha ngifike kulungile ngimbingelele unjani ethi ngiyaphi ngithi nami ngiyaphilathi mina fanele side kangaka nini ngagcina awusabhale ukubhala nje bavele bahleka yabothi mina hayi ungadinazi ngoba sisila ngicela baba uthi no mama uthi ngicela bengiphelezele kuwe kulesigameko esashiyana mina nawe kuyisona ngizosho ukuthi akusasona manje ngiyazi ukuthi mhlambe ngendlela ocabanga ngayo wena uyitshela okunye ukuthi hayi uma ngiphuma lapho umzwakhe uzongeza kanje cha wentombi angisesuye lo maziyo yabo lo muntu omaziya akuseyena lo mbonayo manje lo muntu lo sekungomunye umuntu ngoba kungomunye umuntu nje ngizala kuwena nje ngizozilahla kusuku mina nawe sasithandene bengaze ngixolishe isho ngenza iphutha ngoba phela thina abantu besilisa kancane ukuthi siyaxolisa sazi uDave nafoko uvusekwe so ntombi ngizosho ukuthi mina ngiyaxolisa from the start mina nawe sixabana la saqala khona nje sixabana ngoba akhona lokho okwenza kwazi ngazi ngangafika la kuningi ngiqala lapho ukuxolisa lapho ngiyadlula ngegaba cela ungixolele ngicela ukuthi nje noma ungibona uma usokufika isikhathi sokuphuma ungayitsheli ukuthi ubona isilwane or mhlawumbe unenkinga uyitshela ukuthi ubona umuntu ongeyakwazi ukuphephela noma ongeyakwazi ukukusiza cha shothiwa unenkinga ngaleso sikhathi muze ngicela ngisize naku unenkinga ngizokusiza ngoba phela lokho songokwedlula shothiwa ngiyathanda noma ngithanda ngeke ngisakushintsha sekwenzekile kwadlula futhi nami sengicela ukuthi unginike ithuba manje ukuthi ngibuyele emphakathini ngiyoqhubeka ngiphile ngizame nami ukuhlanza lapho nalapho ngilungisa impilo ngathi mina ngiyema lapho sengizozwa wena ukuthi uthini Themeso lapho wathula futhi kwazi wakhuluma umama wakhe ngoba phela usuke ngihambe yedwa usihamba nabazali noma uyakhuluma athi hayi cha mama mani isazokunikela kithuba akhulume yena niyazi wendaba wakhuluma ke washo ukuthi no ngiyakuzwa enongibona ngithule ngiyeza ubuhlungu mina ngoba manje wena solo uhlezi lapha awazi lutho baqala uma bathi hawu sokubabaza uma wakhe nobaba wakhe angiphathi kulaba abasejele ngithi mina hayi no qhubeka ungabi na amahloni qhubeka ukukhuluma umuntu ebalela ukusidlule kulento khipha lokho senhlizweni yakho uze nje ungibona wazi ukuthi nje lento iphume yaphela washo waxolisa ngathi no mina bengivele ngazi ukuthi wena wenziswa ilo muntu lo sothandana naye yabo enloko mina ngakuthola ngisejele kodwa vele ngangaba nenkinga nakho ngoba vele impilo engasenkweni ngangeke ngisayishintsha kodwa mina ngizoxoxa uma uthi wena usokuwena oxoxa kumina mina ngiyaxolela right mina ngoba mina ngiyazi into engifuna manje angifuni impilo ukuthi mangiphuma la ngibe nobuxhwanguxhwangu lo ngilwa nabantu ngibonile lapha ngifundile manje phela ngithi mina uyangibona njani manje lapho ngangigula bafu uyangibona njani cha ngiyakubona cha akumina ke lo mazi ngoba nginjena nje akubuhlungu ndawo kodwa ngiyazizwa ukuthi ngiyagula amandla aphela nje ngivele ngiwe bemnyama amehlo kodwa ke kuloko konke akudlule manje hamba kahle ivodiye wakhuluma noma wakhe wathi uyabonga ukuthi ngifikile isazoxoxa naye
sakhulumisana naye usezokwazi ukuthola ukuphumula. Wakhuluma ku ubaba wakhe wamxeka impela athi yabo lesenzo wasenza mntanami kwamanje thina laba abagumede kunzima isho ngihlanga nabo ukuthi sawubona kodwa sibonga la ngondodana ukuthi ukwazile yena ukuthi asiqoqe sikwazi isikhulumisana ayadlula ke eVOD kwaradi kwavaliswana bangena emotweni babela emuva nami ngangena emotweni ngabele empangeni mangifika empangeni hayi yonke into ya right ngahlala kwafika iparole board bafika bacheck iVOD hayi iVOD ngiyenze kahle ama comment laba babhalayo baphinde ba record laba babhala abanye ma comment hayi alright banginika idate umhla 9 November lapho kwaku October sengidlule ngenyanga shuthi ngahlala ngaze ngadlula ngenyanga embili udayi kwabe into engona ngaze ngijabule ukuthi usuku uselukhona ngihlale lezo nsukwana lezo shaya isikhathi sokufanele ngithole i-transfer eya eNgwavuma la ngizokwazi khona ngifike ngihlale lo 3 days ngibile ekhaya hayi basheshe bangihambisa ngoba ngahlala u7 days lapha basheshe sibangisusa bathi hayi hamba uyohlala ngakini manje ngafike ngahlala ke u7 days ayiphilela afika isikhathi sokuthi ngiphume wafika udadewethu olama mina usuku lokuphuma wangihlangabeza ngaphuma ngafika ekhaya isimo ke sinjani emphakathini kusesa ngafika ekhaya usuku lokuqala yabona uthi umufika uvela ubona ukuthi le ndaba ngeshiyanga nje okumanje siweza ngalendlela ukuthi awazi uzoqala kuphi bathi mangifika nje ukuqala angisela usho umbhede ubona uma uphumejele ebhuti isifunda bakutshela sona lapha ukuthi yonke into osuku uyishile phandle kwalezi zinto enjengemoto nani noba nakho uma ukuthi abafuyino amakhanda ba right bayakwazi ukugcina lempahla kodwa uma ukuthi abafuyina amakhanda abawekho right awutholi lutho futhi ungabuzi lutho fika uthula nje uma bayinika icala thatha icansi udlala engubulali uvuke kusasa ucabanga ukuthi ngizoyithatha aphi into okulala ngenze njalo bafu understand ukuthi abona manje la lento zami angishile umazi nje angikwazi ukulala entweni nje abafethu bayiravase bayisebenzisa ngathi yabuyisifana kunenkinga la kufanele ngiqala impilo entsha vele manje phakathini mfethu kwakunzima fuqamba manga abona leso sigaba leso bafu sona sigaba sinzima mfethu umuphume ejele la mfethu khona lento yengane ezincane yabona abashana laba bangaka aba 5 years mfethu ungayideli ingane uduphuma nje uyele shop ukuthi nang lo malumo odle ngilanayo uqiniso uzwa into ayishiwa abazali ekhaya ingane ayifihli ukuthi bafeni futhi into ekhulunywa ingane qiniso kana khuluma manga ikhuluma into abayikhuluma ekhaya izwa ekhaya mfethu ukuthi uvela uphelwa amandla kumenzima ukho nokuyishaya lengane ngoba phela ukuyishaya uphindela phakathi uzoyishayelana nabonga ukuthi ingane ikhulume lento ekhuluma usuyayithola into abayikhuluma abantu into ofuna uhlaza uyazi wena lokho ufana ukubonga ukuthi lento ekhuluma lengane ukuthi uma ngidlula nje mina abantu bangikhuluma so lokho ngeke ukushintshe futhi wena kwakho ufuna wazi ukuthi uma ngiphume ekhaya ngiye shop uma ngisoya shop ngiye ekhaya
Musu ekhaya uyetolo. Kufanele wenze show ukuthi mhlambe ababe basabheka nokuthi kusho ukuthi nje izingane zitshela ukuthi nje lo amalume uyadlengula. Lo amalume nje loyana. Okay, hayi ngiqhwe ngiphile lo mpilo leyo yabona kuze kube ila kuthe nje ngoba phuma November, December, January ngivele ngithola umunye ubaba atanothazini angishayele nasi istaff yabo. Esabo bona bodadu. Hayi nginqena ba. Kodwa ngoba vele ngiyayilambela ngikwenze njani. Hayi ngene emotweni ngishayele. Baqala lapho ke abantu baba nalokho yabo. Hayi lo muntu lona. Hayi sengiyaqashwa ke manje ngoba magenge lokuthe malume yabona nje ngaphe uthi hayi siyaphuma mayilento kulabantu labala ngithi lento ukuthi hayi lo nje umuntu azi kodwa kubeni story bazo lo muntu nanithandana. Awu phela ngithi phela bafu into abantu abayifunayo basebenza ngalento abayiswile hayi ngalento abayibonile and futhi hlale wazi mfethu uthi yabona umuntu ucindezela kakhulu uma kwathola iphutha umuntu yilatho la khona indlela ukuthi inswinye ngoba akayikhumbula umuntu into enhle khumbula embi into embi isho ngenza manje into embi waduma manje kodwa awukwenza into enhle lapha bayingcosana bazakwazi lokho isho kuthiwa ke lonto le ayilona iqiniso kodwa kuphela ngoba ngithi egcinini bagcina sebethola lethu ukuthi hayi lo muntu phela wagcina eseyithi kanje imazi baqoqa damoda hayi ngempela lo muntu lento wetshelo ne ayiqiniso ungeke wakushintsha ke lokho phela okwenzeka ngawamtshontsha emfethu kwenzeka noma sihlangana la ngithi hamba kanjani hayi ngiyaphi ngicrane nami yabo ngoba angifuni namanje ngisho angifuni ukubela lapha ya kule yanto ukuthi mina ngiyazazi ngubani lo muntu wangenza ukuthi somazi namfuni ngenze show ukuthi ngeke ukusise ukuthi nomhlamba uthi uyopay revenge ngeke ukusise ngeke usibuyise isikhathi esihambile kodwa kunokuba kubuyisa isikhathi sami ukuthi buyisela back wena manje yabona manje kumina ngifuna ukuthi mina manje ukwenza show ukuthi ngisibuyisa kanjani isikhathi sami esihambile nakho hayi ngokujaha ngoba ukujaha ngeke ungisise yabo ya ngiyathola ngeke ungisise ukujaha unokwami kufanele ngibekezele if ungaveli something eyitoko ngibekezele ngihambe ngemasimini ngihashasha lokho mawude mfana mawungeshela lapha ngashashasha lo ingane zami ngawazi uyafunda siyadla ne kodwa mhla nami ngivela lokho ngizokwazi uba right yabo nje okunye i-challenge le engabhekana nayo mina angifuni ukuyifihla nomfethu yabo mina angisuye lo muntu lo ufihla izinto uthe last year ngisana kuwa ngemoto lemoto ngidrive wathi nje late kwakhona amagenge esiphazamisana nayo yabo ngabheka ukuthi ngihamba ngemoto yomuntu la and sathi sesikemelele ila ngama khona ukuthi ngoba nami bese ngishashayela kancane yabo hayi sithi ngabona ukuthi akuyaphazamisana la akhona futhi umfethu sasihamba naye la babanga intombazane ne mabe banga intombazane la gcina kuyaliwa hayi bekuthi yabona la ugcine ngithi kuyingena bengikuba hey konje mina ngiyasayina hayi ithando lasambe ngene emotweni nentombazane vele igibele ngemuva manje ngiyaphuma vele basuphe yabona mangamana labantu laba ngibabona baphethe ikhali and le moto yomuntu uma bengayilimaza hayi isho ubona sekulethi ngihamba 160 ngahlangana nenkomo nje nenkomo ngayivika ngathi mangibuya emgwaqweni ngithi hayi aphuma imoto Ntombazane yasinda kanjani le ngoba beyayimile kanje and ngiyongena endaweni kanje yabona umzofu ungena kanje imoto afika shaya ngohlangothi lami lona bawuthu nantombazane nanomfana ngibabonanga baphela kodwa baphila balemlanga ndawo umuntu wagcinile imele yimini sengisho ukuthi ngemva leso sigameko leso ngivele kanjalo hayi
kube ne mistake nyana nje roundini kube nomfana asinawo nje wandabona lamagenga la kwasiwajwala basihlezi la efethi ebhutazini khona ngifone kanti ufonele umuntu ofuna ezobathatha ngemoto bantshontshile ke babafonele babe right qede lapho uma sebebanjwa ngapha kutholakala inombolo yabo inombolo yami efonini yabo nami ngcine sengibalwa kanjalo lapho mina ngihamba ngenduku into yangisindisa ukuthi ngihamba ngenduku kanti uzotshontsha kanjani uhamba ngenduku ngiyabuza umbuzo we1 bafetha nanichazile kahle mina laba bafana bafika bafuna ufona nangu sisi bekhona la ekhaya nangu ukhona namanje bafika bacela ukufona nginqaphe namamini ama-minute into expire leyo abaningi efoni angizwanga bayimela lapho bafona baqeda lapho sasayini namanje ngisasayina mina and lapho nje ngangisana kuphuma msho bese ngiyohlanza unyaka yabo hayi ama challenges lawo ovela uhlangane nawo kwaqala umphakathi ekhaya kwaqala umphakathi ekhaya bese kungiqeda ngenhlathi mabefika lomuntu yilo muntu olimele kanje ngasindela ukuthi ngilimele kusenjalo futhi kwavele isigameko sokusha komunye umuzi kwathiwa hayi umuntu ophuma ejele umuntu ongashiza lanto nami yezwa ke manje akuna ngxabane khona bheka la usho mabheka ukuthi babheka nje ukuthi umuntu kanti uyasatsho uyingozi la uyingozi ungenzanga lutho kodwa ngoba kwaqala umuntu wabuka waqala elali ngibophile ahlangani nobugebengu kodwa ngoba manje uphuma ejele le igcinisa ikufaka bagcina se manje reporter ngicela ukuthi bayilalela kwema abangani manje wena nabazali bakho nabafowenu phela ngoba labangani naba uqonda ukuthi nje umuntu ophuma ejele kufanele ukuthi naye ayiposition ngesimo sokuthi noma ngabe wenzele iphica noma uthi wenzele iphica position uyisigebengu phakathini and awuthembekile futhi yabo yeah hlala kwiposition ngoba nakhona imistake iba kuthina ngoba siyafundiswa sitshela utelalela wena uma uphuma esitolo uma okusona uma uphuma ekhaya ya esitolo uma uphuma esitolo ya ekhaya isadi ufica umuntu lapha noma ufica imoto lapha inani lapha kunomuntu unemali lapha buka ngeso uhamba usuke ekhaya wena uthi uyabuya esitolo ngathi suka ekhaya esitolo usuka esitolo ushona ekhaya so kuthi uyabona nawu umuntu bamlimaza ongcono reporter ngefoni awulamuli wena ongcono reportera abanye ngefoni hey la kunenkinga kanje ngoba uma kwathola kulo sigameko leso sinawo nje balimaza la umuntu la ngifike ngalamula mina umuntu egcina vele efe kuthiwa bekunobani la ubani uthiwa wena oyembanga nokuthi lo wazabulelo ngenxa ukuthi wena vele uyazi ukuthi sugaxela kanjani yeah impilo ke ama challenges asemakhaya njalo mfethu uthi lapho nje usayihlalele ungathenjwa ukuthi kwenze ukuthi lapha kuqala kuzonuka wena kwenze ukuthi lapha yabona nje kunzima yeah yeah right